Yeah, good morning. It's I'm calling from KwaZulu-Natal. It's Themba Mthetho. I don't know English very much. Okay, singakhuluma baba. Oh, yeah, okay. Ngiyabona njani nkosazana? Ngiyaphila baba mntwana wena. Sikhona uThemba Mthetho la ngifuna ngala muntu ma. Mamele baba. Yeah, would man kade ngibuzele enganeni uthi na ufuna uhlamba uqala into ebusiness lapha yabo base beyithethe ngiveke for Umsobomvu yabo. Okay, ngizocela ungibambela ngizokunikeza umuntu ozokwazi. Manje bathi wathi ngibambisa ngasho ukuthi ngifunani nenhlabelo le business lihambe le ngifuna ukukhuluma ngalo. Wasungixosha ntwema. Mina? Uthi phela basho vele ukuthi baba mina ngise reception. Abantu bakhetha ngebala la ukuthi ubani abazosizakala. Ngoba ngisingisakele ekuthula udaba soyangivala. Cha ngebhadi baba sinabantu abadila nezinto ezinjalo. Akusi umsebenzi wami ukuthi ngichazisele ukuthi kwenzakalani ufanele wenze njani ukuze uthole i-funding. Mina fanele ngikise kumuntu ozokupha ama details okuyiwona wona. Angifune funding le angiyazi nokuyazi ukuthi kanjani le. Ngithi mina ukuthi ngifuna imali mina wema. Yabona? Iyo phela imali funding baba ngithi. Like ishare ke mhlambi. Cela ubambe. Thank you for contacting Umsobomvu Youth Fund. Please note that for quality and training purposes, this call may be recorded. Hello, you're through to Umsobomvu Youth Fund. My name is Mawatha. How can I assist you? Nkosazana uthi mhlambe ufakwazi uNatal wema isiZulu isingisa ngisaza hlebe ngawa mhlambe angaza kanjani wema mhlambe kunezinto azohlamba sikhuluma isiZulu estation. Okay, ngiyakhuluma baba. Oh, okay. So wena develop khuma na iqaleni lo noma so omunye manje? Ukhuluma nobani iqaleni baba? Awumbuzanga igama lakhe. Ukuthi lukile Nkosazana uthi kade ngibuza enganeni la zakutshela uthi nangifuna usiza mhlambe ufuna uqala iteka ke business labo bengifuna Umsobomvu. Base benginenombolo la sengithi nginethinteke. Okay, igama lakho bani? uThemba mina Mthetho uNyambosa endaweni bangibiza uNyambosa. Okay, ufuna uqala ibusiness elinjani baba? Shothi kathini manje abanje njengoba ngifuna nje ukuthi mhlawumbe ngisize zonke indawo mhlawumbe amaqala nje uqale ngendlovu unye ukuthi belimoto eshow emtubo olundi yabo uzohlaba ufika nongoma yabo kunento esiyentulayo lapho ema yabo ukuthi ibusiness mhlawumbe lizodila nabantu bokuza nje umdlalwana obhutuza lo zako 2010 yabo uthi nathi sizilungiselele ukuthi naye fike mhlawumbe abantu befike baphesha bezovashela bakwazi ukuthi nase befuna mayenga ndoda sibe nayo indawo esowageza kodwa swawasha. Hello, sorry baba. Yebo. Uthi ufuna uqala ibusiness elinjani? Ishuthi business ukuthi sibe nendawo ezoba namayenga ndoda yabona. Amayenga ndoda yini manje baba? Amayenga ndoda. Azobe semaroom emalumini wena kodwa amayenga ndoda wema ngathi shuthi abantu besimame abasebenza ngokuthi bathengisa ucansi. Ene baba? Ucansi wema. Asiyenzi leyo business baba. Angisho ukuthi wena wema abantu angikwazi nokuthi njani labantu sibakhetha kubantu abaningi ngeke ngivele ngikuqashe ocingweni yabona wena vele futhi sona umsebenzi usebenza lapha kuMsobomvu ngisho ukuthi mina sizophamisa imisebenzi ngasekhaya. Hello, mina ngithi ukuthi ufuna mina phela ukhuluma ngeprostitution. Awuphinde wema ngicela ukuzama sigwema amagama esilungu ukuthi ngifike benenkinga. Uthe ufuna ukwenza ama-room ngithi la kuzoba namantombazana ngithi abomama ngithi no awomama mhlawumbe mhlawumbe mina ecelile ukuthi ufuna umama kodwa abantu esenza khona nje ingane mhlawumbe iminyaka mhlawumbe eqala ko-18 mhlawumbe kugcina ku-23. That type of business ngeke sikhona ukukusiza ngayo baba asiyenzi at all. Angifuni niyenze nina nifuna imali kunina. Ufuna ngemali ukuthi uzoqala i-accommodation for i-business enjalo ngithi. Akuthi le vele into eyenzekalayo kuyimanje bangcolile abantu basendaweni asifuni nathi sibasibukele phansi. Yebo ma. No asiyenzi leyo business. Assisting ngefunding yokuthi uzwenza the type of a business lo ufuna ukuyiqala. Kubangelwa yini? Ukuthi wenza i-brochure mos. Nalo ke le kutshela lalo ekhaya. Awuphinde lethi le awuphinde understand isilungu baba. So le type of a business asikhona ukuthi singakasisa ngefunding yakhona. Angifuni wema funding. Ngifuna ninginike imali ngizwa kahle ninginike imali. Sikunikeza imali ngithi. Uyoakha lezi ngithi. Kuzosebenza abani lapho? Asikabaqazi kodwa khona bese sibabonile. Baqalile abangaqali asikasisi ngale type of a business. Asikuphi le mali ukuthi wenze leyo business. Manje nakhona abantu abavashile endaweni yake senze njani ngoba phela asiyalentule le business. Likhona eThekwini. Elinye business mawufuna Umsobomvu assist. But leyo na assisting ngayo baba. Awungitshele wena njengoba wasemase eThekwini lento ezikhona eThekwini. Na unyuku uye koGoli lento ezikhona koGoli. Dineyindasi nesibukele phansi ukuthi singabi lento le. Yebo. Abantu abenza ama business afana naleyo wena ufuna ukuyenza bayasifanda bona ngokwabo.
basave imali yabo angekwazi ukuba sifane sifuna ukuthi silande bona abantu azobafamba nase bank I don't think ukuthi bangaka-assist ukuthi uzoyenza ibhizinisi enje khona manje usebenzisa abantwana abana 18 years phela ngithi usukhulile manje nethi bafela bona bazifande bona wrong lento le wena into ofanele uyenze ukuthi wena kufanele uze wenze ezinye indlela zokuthi utry ucreate employment hayi ukuthi uzothatha abantwana abancane basaphuma esikolweni ufuna ukuthi bazoyenza into okay kulungile khona vele athi sebenengane vele ayisebemithele so thatha bona assist wena usaqala or awuqali le type of a business asiyenzi baba asiyenzi leyo business hey lento nkosazana lalela ke wema uthe ubankuba naye igama lami umabala You are live on Alex and the Morning Crew. Wangenza kanje baba umathala ukuthi asiyenzi le type of a business okay ngiyabona Prank call.